Manzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngicabanga ukuthi iqiniso kumele silikhulume, noma engabe kuthiwa likushiya wedwa, kumele silikhulume iqiniso. Njengamanje abantu abanye banokungithuka ukuthi mhlambe ngihamba neqembu elithize. Angabi la MK, mina ngikhuluma iqiniso kuphela. I still champion values of Action SA, ngiwumholi we-Action SA, kodwa akungenzi lokho ukuthi ngivala amehlo ngingaboni into e-wrong futhi ngayikhulumi. Ngiyathanda nje impela ukuthi I can speak my mind, no one can force me ukuthi ngithini. Njengamanje asikwazi ukuthula. Mawubheka lapha esishamthetho, ama rules athi u-chief whip is a chief whip of the majority party, not majority against all the members. Njengamanje the majority party amongst other parties i-MK, so kumele sithule. Njengamanje these parties ahlangana afuna ukushintsha ama rules, bawashintshile ke manje, sebefuna sebe amenda i-definition ka chief whip, bayibize ngokuthi u-chief whip, u-chief whip oqhamuka kuma parties a government. Into enjani leyo? What kind of law oyishintsha nje as you go to suit your agenda? Sebe define manje u-majority party as wawuqonda ukuthi majority party meaning 40 50 plus 1. There's no such. Ngayingxenye yalama rules enziwa 2021, nga-participate kuwona. So the intention ka-majority party was the larger party. Isibonelo, i-member zo-80 in the house, uma kuvotwa bese u20 u-abstainer, bese u25 uvote against, u35 uvote for, u35 become the majority amongst abavotile. That's a majority. Akusho ukuthi isinqumo emshamthetho phela siyothathwa ngokuthi kube no 41 votes. Ayikho lonto leyo. Uma nje abanye bezo abstainer, bebe against abanye, a definition e-majority isho ukuthi u35 loyo i-majority. Kungani ke namhlanje so kumele sithule uma sokuthiwa hayi, i-majority party yayiqonde ukuthi iqembu elibusayo ngo-50 plus 1? There is no such, there is no such, and they know it. They know banamanga. They know the intention and the spirit of that clause. We were there, see, discuss these amendments. Akaze qhamuke le discussion. Njengamanje that clause defined u-majority party, not just majority. Kunomehluko phakathi kwe-simply majority. Simply majority means then that's where you need 50 plus 1. So if intention of that clause was to give a majority party 50 plus 1, yayizothi i-chief whip from i-party eyothola the simply majority. But la kuthiwa a party with a majority party. So majority means large. Large in this case, MK is large in that house. So njengamanje lento amend ama rules, kuthiwe kushintshwa i-definition ka majority, i wrong, i wrong. But some of us will keep saying ku wrong. Into wrong i wrong. Nakusasa uma kuyikuthi injustice yenziwa kwi-ANC, soyikhuluma. Uma yenziwa kwi-DA, soyikhuluma, or IFP, soyikhuluma. Asikhulumi ngoba kuyi-MK. Anandaba ne-MK mina, but ngima neqiniso kuphela, qiniso kuphela nje elifunakalayo.